ULirutla noJulius Mkhwanazi babhekene namacala ilokukhwabanisa, inkohlakalo kanye nokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho. NgoMbasa bakhululwa ngebheyili ka-R30,000 wamarandi umuntu ngamunye. Kubikwa ukuthi uLirutla wakhokhela uMkhwanazi imali elinganiselwa ku-R400,000 wamarandi ukuba athole owesilisa ukuba zenze uLirutla enkantolo eceleni lakhe lango-2019 lokwephula umthetho womgwaqo kathi ebanjwa ishayela ngesivinini esiphezulu njengoba wabe eya kunhlolokhono yomsebenzi. ULirutla ugcine ebuyelile emsebenzini ngoNhlaba, kepha uMkhwanazi yena usamisiwe. Abameli bakaLirutla bafuna i-NPA ihoxise wonke amacala. Kuseyinjalo, umsolwa wesithathu esigamekweni sokubulawa kwabantu abane eReiger Park uvele enkantolo yemantshi yaseBoksburg namhlanje. Kubikwa ukuthi umsolwa oneminyaka engu-27 uboshwe ama-Hawks ekuruleni izolo, kanti ubhekene namacala amane ukubulala, ukuzama ukubulala kanye nokuphanga. Umsolwa uveze ukuthi ushawe ngesihluku amaphoyisa ngesikhathi eboshwa. Those allegations will be vented out as soon as the results from the district surgeons are in, and as well as they will be vindicated by IPED. Kubikwa ukuthi umsolwa ungumzala womsolwa wokuqala kuleli cala uRegan Collis, kanti ama-Hawks athi kungenzeka kuboshwe abanye futhi abasolwa kuleli cala. The message is that the DPCI is doing anything and everything to ensure that those who were involved or perpetrated these heinous crimes are brought to book. Icala lihlehlisele uLwesibili ukuze afake isicelo sebheyili ekanye noCollis kanye noJamal Meyer. E-Eastern Cape, umphakathi waseThabase ubuthane ngaphandle kwenkantolo yaseMthatha ukuzokweseka abesifazane ababili abasolwa ngokushisa indlu yowesilisa osolwa ngokunukubeza abantu endaweni. Lona wesilisa owaziwa ngelikaVaselina osolwa ngokunukubeza ngokocansi wagcina eboshiwe, kepha wadedelwa ngebheyili nokuthukuthelise umphakathi. Izakhamuzi zifuna laba besifazane bakhululwe ngebheyili ngokukhulu ukushesha. The community has been terrorized by one person that the state, the NPA, refuses to prosecute because the police have done their job. The witnesses can clearly point out that it was this fellow that has done these atrocities. Unina womunye wezisulu uthi indodakazi yakhe yathunjwa yasenukubezwa umsolwa ohlalise izakhamuzi lubhojozi. Ndava le hota yemoto ke ngona bese ngiphuma ndisiya kule moto. Xa ndifika njani ngabantu bokuhlala bazonginceda. Ndafike ndabaxelela umntana umbheke ngapha. So kwayilonto ke ngokwade kwaphekwa ngapha ya. Samfumana umntana ke ngikwenye ilali kodwa phansi kwenye ilali futhi ezandongeni. Esithi umntana ureshiwe ngomfana oqaba wathi makagoduke. Isicelo sebheyili salaba besifazane ababili sihlehliselwe umsombuluko kanti bazogcinwa esitokisini.